Sanibonani. Kunomuntu esasiboshwe naye le ngakithi. So masihleli uyangixoxela la indaba. Angixoxela indaba ukuthi uyazisola ngento awayenza. Yabo, ngimbuza ukuthi yini le awayenza. Igama lakho wawuthulani lo mjida lo. Ubhuti nje osekhulile because ukhulile kakhulu kunami. Uthi wayithandana nentombazane nentombazane wayithandana nayo la wayihlala khona, kusho ukuthi khona la wayeqashe khona, so ebamba amatoho yabo, lamatoho lawo kumba ama-trench yabo, esebenza kanzima. Lo ntombazane leyo yayifunda yaseseyifunda e-university, wayithola nje iyoqala nje uyenza unyaka wokuqala e-university. So ihlala naye-ke yabo, hhayi wase ifuna imali-ke ayazame-ke. Kusho ukuthi yena wayezimisele ngalo ntombazane ngoba wayebala ukuthi uthi wayethi uma kuhlangana kahle uzoyithatha ngoba wayeyithandile. So esebenza-ke kanzima ngalesi sikhathi ingawutholi u-NSFAS, uyena owayeyikhokhela izidingo izindleko zakhona e-university. So hhayi, uthi-ke bathandana nale ntombazane. Intombazane le Busiwe, uBusi igama layo. So uthi hhayi bathandana-ke noBusi. Uthi kwaqhubeka nje kwamnandi kwa-right. Yaqala-ke yathi le ntombazane hhayi seyiyohlala e-res, yasho kanjalo. Hhayi wangabi nankinga. Hhayi-ke balokhu bexhumana-ke nale ntombazane. Elokhu esebenza-ke inikeza imali, ithumelela imali. Yabo. So yebala ukuthi uzoyithatha uma ngabe seyifundile seyikhona ukusebenza because yayenza i-nursing. But uma ngabe seyisebenza ukulana ezobeka khona imali yokuthi ayilobole. Kwamanje usayisiza ekuthenini ifunde. Hhayi, uthi waqala wangasayithola le ntombazane efonini. Uthi bathandana wathi ngonyaka wesibili, uyophela unyaka wesibili, seyenza wesibili, yase sekuphela unyaka wesibili. Abuye ayithole, buye angayitholi efonini. Hhayi uma ikhuluma nayo ayithi hhayi ifoni yayo isuke beyisabhizi, mhlawumbe isuke inento isayenza, isuke isafunda. Hhayi angabi nankinga anganaki lo. Kodwa uthi into la yaqala khona kulo wesithathu wavele wangayithola, wayifuna wangayithola nje, wavele yanyamalala nje kuyena. Eyi, kwamkhathaza lokho. Wangayithola kulo nyaka wesithathu, waphela unyaka wesithathu ngoba phela kwathi kulona kwaphela lo wesithathu kwaba ulo olandelayo. Uthi waphendula nje iminyaka ewu-3 bathi behamba nomngani wakhe bese-Pritt City, bayibona le ntombazane ingababoni. Uthi wayibona le ntombazane yena ingamboni, kodwa uthi wayibona le ntombazane uThulane, wayibona le ntombazane le ukuthi hayi bo, ngoba nje ngathi uBusi lwa ihamba nendoda. Hhayi, uthi wacela lo mngani wakhe owayenemoto, umngani wakhe wawuXolani, wayecela yena wathi hhayi ucela amlandelele leya moto. Bangena emotweni, yangena emotweni le ntombazane ihamba nendoda nomuntu wayo. uBusi wayehamba nomuntu wakhe, bangena emotweni bahamba wabalandela, bangena amasho. Uthi bangena nje komunye umuzi ukubonakala ukuthi ukwabo laphaya.
yabo, uthi bangena khona uthi wadlula ngaphandle ngemoto ediniwe, uthi wafika endlini wangazi ukuthi uzokwenzani. Kwabuya zonke leziya zinto lezi abezenzela yona, eyikhokhela imali uma ngabe idinga imali, eyinika imali. Kwabuya konke lokho ukuthi eyi manje umenza isilima. Eyi uthi wangasacabangi nje into eziningi, waya kuXolani wathi akamboleka isibhamu sakhe, because uXolani wayenesibhamu esingekho emthethweni futhi. Hhayi wamnika uXolani, wathi ucela amthathe ambeke khona kaMashi la bebeye khona. Wamtshela lokhu amkhuza uXolani ukuthi hhayi ungafiki wenza into, wathi hhayi ufuna ukumbuza, ufuna impendulo. Hhayi uthi wasuka lapho wamthatha uXolani wawumbeka wakhona, wambeka eduze kwalo muzi lo, wangena uThulani. Uma efika wafika kukhona le ntombazane nendoda, wafika lapha uthi wafika wabuza, wabakhomba, wabesiwabuza. Uthi wamchazela ubuso, wamtshela ukuthi wathi esenza unyaka wokugcina wasetholana nale ndoda le ndoda iwudokotela, wasetholana naye. Hhayi uthi wathandana naye esenza unyaka wokugcina. Uthi hhayi after lokho-ke wawukuthi bayagcina be-propose-a le ndoda le udokotela, base sebelungiselela ukuthi bashade nje kahle kahle, kwase sekulungiselela ukuthi kushadwe. Waxolisa-ke ngokuthi angamtsheli, xolisa ubuso. Uthi inkulumo la eyamcasula khona kula ngoba hamba wathi besakhuluma kanjalo kwaba khona ingxabano, wathi khona ubusi, bengingeke vele ngibe nekusasa nawe yabo, mina bengifuna umuntu ofundile njengawe. Uthi la wadubula khona-ke, yadubula khona le ndoda, yadubula ubusi, yadubula nale ndoda lo mlisa lo udokotela bashona. Uthi wahlala phasi lapho, amaphoyisa nje amfice ehleli phasi lapha, amthatha ayombopha. Uthi useyacabanga nje manje, wayesehlala acabange ngoba njalo masihleli nje mina umthole ehleli yedwa lapha ejulile, uthole ukuthi sihlala amakhadi nezinye eziboshwa lapha, yena uzihlalele lapha uhleli ujulile. Wathi hhayi useyazisola ngalo nto awayenza. Uma kungathiwa nje uyakhona ukubuyisela emuva, eyi ngoba phela wamosheka impilo yakhe wayeyizama, emosha ngento engenasidingo ngenxa yokucasuka.